ndawo ukuzomemezela ngoJesu owafa eCalvary. Siyabingelela kakhulu nabasebenzi basegaraji ngelihle igama likaJesu. Siyabingelela. Haleluya. Size kule ndawo asizanga ukuzokhipha abantu emasontweni abo. Haleluya. Kodwa sizothi ukhona uJesu ophilisayo. Amen. Size kule ndawo sizothi abantu mabavuleka amehlo. Haleluya. Baqaphelisise, bathengisisise isikhathi ukuthi siphila isikhathi sini manje. Haleluya. Amen. Ngoba bazalwane kumenyezeliwe esikhathini esedlule futhi sisamemezela nathi ukuthi uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu ophilayo izobuya masinyane. Jesus. Haleluya. Iyona into esiyimemezele kule ndawo ukuthi abantu mabavuleke amehlo. Haleluya. Siphuma kwi-lockdown. Haleluya. Siphuma kubhekana ne-corona. So sizothi abantu mabathengisisise isikhathi ukuthi isikhathi sini lesi esiphila kuso. Jesus. Ngoba bazalwane lizokhala icilongo, uJesu uzofela emafini. Kwabaningi ngazathi iphupho uma sikhuluma le ndaba, uma kuthiwa uJesu uzobuya ezolanda ibandla lakhe, abantu abaningi abayikholwa noma ngazathi insomi, ngazathi inganekwane lento. Haleluya. Kodwa sisaphinda size kule ndawo sizokukhumbuza nawe ukuthi uJesu uyabuya. Haleluya. Haleluya. Sizothi uJesu uyabuya. Amen. Sizomemezela kule ndawo yaseCreighton ukuthi abantu mabaqaphelisise isikhathi. Amen. Ngoba uJesu uyabuya. Ngokungabambezeli sizophuthuma lapha ezwini incwadi kaGenesis. Hallelujah. Genesis chapter 7. Amen. Genesis chapter 7. uGenesis incwadi yokuqala esiyithola eBhayibhelini. Yona nje incwadi yokuqala mawuvula iBhayibheli uhlangabezana nayo. Ngizocela nje ungifundele uverse 1. Genesis chapter 7 verse 1. Jesus. Genesis chapter 7 verse 1. Asizile ukuzokhipha abantu emasontweni, kodwa sizothi uJesu uyaphila. Haleluya. Sizothi abantu mabavuke ebuthongweni, ngoba kuyabonakala ukuthi abantu balele. Haleluya. Sizothi abantu abasondele kuJesu. Amen. Kuyabonakala ukuthi abantu babhizi nezinto zabo, kodwa bakhohliwe uJesu. Haleluya. Bayehla bayenyuka, babhizi lento zabo. Akukho wrong ukuba bhizi nezinto, kodwa usungalibali inkosi yamakhosi, ngoba izofela emafini. Uzobuya uJesu azothatha ibandla lakhe. Uzofika uJesu azobutha abangcwele ababuthele kuye. Sizothi ungasali nawe endaweni yaseCreighton. Siyabona imoto ziyadlula, abanye bamile balalele. Sisho njalo nje bazalwane, sizothi uJesu uyabuya, ungasali. Oh haleluya. Ngiyakuthanda ohlabelelayo uthi abanye bosala befakazile, abanye bosala beshumayele, abanye bosala bekwenze konke, kodwa basale ngenxa yokuba busy. Amen. Ungalibali, ungalibali. Kwenza okwenzayo, senze zonke izidingo zakho, kodwa Ungalibali ukuthi uJesu uyabuya. Ethi mayabuya uJesu kwabaningi kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Hallelujah. Ngoba bayosala. Amen bazalwane. Uma wazani noJesu uma vele emafini kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Ingakho sime kule ndawo sizomemezela noma uyinsizwa noma uyintombi, sizothi sondela kuJesu ngoba uzobuya masinyane. Ngizocela ke sifunde incwadi kaGenesis chapter 7 verse 1. Ukufika kukaZamcolo uJehova wathi kuNowa, ngena emkhunjini wena nendlu yakho yonke. Hallelujah. Hallelujah. Wathini uJehova kuNowa? Wathi ngena emkhunjini. Wathi ngena emkhunjini. Qhubeka. Wena nendlu yakho yonke, ngokuba ngikubonile wena ukuthi uqotho phambi kwami kulesi sizukulwane. Hallelujah. Ngena emkhunjini wena nendlu yakho. uJehova etshela uNowa ethi ngena emkhunjini wena nendlu yakho, athi ngokuba ngikubonile ukuthi wena uqotho kulesi sizukulwane. Jesus, Jesus. Amen bazalwane. Ngena emkhunjini wena nendlu yakho. Amen. Hallelujah. Size kule ndawo sizothi ngena emkhunjini wena nendlu yakho. Hallelujah. Ngena emkhunjini wena nendlu yakho, wena nabantwana bakho, wena nabazali bakho, wena nabangani bakho. Ngena emkhunjini before it's too late, before abuye uJesu. Amen. Jesus. Ngakhumbula ngelinye ilanga lesikhathi uNkulunkulu ethumela kuLoti ethi akaphume ezweni laseSodoma ngokuba uzolibhubhisa. Hallelujah. Wathi mabaphume bangabheki ngisho emuva. Wathi ngokuba uzothumela umlilo eSodoma alibhubhise iSodoma. Hallelujah. Abazange baze bamlalela. Nangalesikhathi uNkulunkulu etshela uNowa ukuthi makangene emkhunjini, wabatshela wathumela wathi Nowa yakho umkhumbi, wawakho uNowa umkhumbi. Ngalesikhathi uNowa wakho umkhumbi babekhona abantu bephithizela. Hallelujah. Babekhona abantu bebhizi nento zabo. Hallelujah. Ende babembuka uNowa ukuthi hayibo lithini lekhehla lesiphambanela, lekhehla ligugile, lekhehla alazi ukuthi lenzani. Jesus. Kanti ikhehla libamba ubuso kaNkulunkulu. Hallelujah. Bamangala abantu ukuthi indaba lekhehla lididekile. Hallelujah. Lenzani lekhehla? Kanti ikhehla libamba ubuso kaNkulunkulu. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu ngena wena emkhunjini, ungene nendlu yakho, ungene nabantwana bakho. Babekhona abantu ngaleso sikhathi babephithizela bebhizi nezinto zabo. Bangazathi lesikhathi esiphila kuso namhlanje abantu babhizi nento zabo. Hallelujah. Abantu bayaphithizela bakhohliwe uNkulunkulu. Abantu mafika uzokhuluma ngoNkulunkulu phakathi kwabo bakubuka ngathi uphambene, njengalento eyenzeka kuNowa. Kwangathi uNoah uphambene. Hallelujah. Bathi uNoah wabambukusho. Nanto engithandayo. uNoah wabambukusho kaNkulunkulu. Wawakha umkhumbi. Hallelujah. Wenza ngale ndlela uNkulunkulu amyalele ngayo ukuthi makakho ngayo umkhumbi. Baqhubeka abantu baphithizela. Nikhona bazalwane ekhethweni. Baqhubeka abantu bangena ezitolo behla benyuka. Benza into zabo. Wababhisa uNoah wakha umkhumbi. Kanti wakha nje umkhumbi uNoah kuzofika uzamcolo. Jesus. Ngenxa yokuthi uNoah ubamba ukusho kukaNkulunkulu. Hallelujah. Wafika uzamcolo. Amen. Wafika uzamcolo. Themefika uzamcolo. Baqala laba bantu akade bebhizi nento zabo. Hallelujah. Bathi no sivulele. Bathi no sivulele. Ngalesikhathi umzamcolo efika abantu bayajabula. Jesus. Amen. Jesus. Babejabula abantu. Hallelujah. Bethi hayi izingathi zethu sitshalile. Amen. Kuzoba mnandi kuzohluma kumile ezingadini zethu. Kanti abazi ukuthi uzamcolo uzobabhubhisa. Wafika uzamcolo. Hallelujah. Bathi ngithanda uNoah wabambukusho kaNkulunkulu. Nawe ubungakubopha ukusho kaNkulunkulu kule ndawo yaseCreighton. Nawe ubungakubopha ukusho kaNkulunkulu kule ndawo yaseCreighton. uNoah wabambukusho kukaNkulunkulu. Hallelujah. Nawe ubungakubamba ukusho kukaNkulunkulu sasikhona kule ndawo. Baqhubeka abantu bababhizi. Uma ubheka uma ubukisisa kulesikhathi esiphila kuso abantu babhizi. No government nayo ubhizi. Nezinto zakhe. Jesus. Hallelujah. No government nayo ubhizi nezinto zakhe. Asazi ukuthi isizwe esiphila kulo liyaphithizela. Kodwa bakhulumile abaprofeti ngaphambili. Bathe esinsukwini sokugcina abantu bayoba busy. Abantu bayokwehla benyuka. Kuyobe sekusho kona ukuthi uJesu usesofele emafini. Amen. Iyo lento eyenzeka emhleni kaNoah. Abantu abazange bamlalela uNoah. Abantu abazange balizwe uphipho lukaNoah. Baqhubeka bababhizi. Nkosi Jesu. Mhlawumbe no-government wakuleso sikhathi oyephithizela njenganalowo namhlanje ophithizelayo. Amen bazalwane. Uma ubhekisisa kahle. Hallelujah. Uma ukhuluma ngoJesu noma uma ukhuluma intando kaNkulunkulu abakuthathi serious. Kuze kovala ngisho amasonto. Kovala zonke izinto. Ungabona amehlo ubukisisa kahle. Ubuze ukuthi yindaba. Yindaba kuvala amasonto. Yindaba kuthiwa makuthuleke kungasakhonzwa. Hallelujah. Ingenxa yesikhathi esiphila kuso. Isikhathi sokuphithizela. Kodwa sisekule ndawo ukuzomemezela ukuthi uJesu uyabuya. Phenduka nawe. Ungamthatha nawe umenze wakho. Usonjalo omunye ohlabelelayo athi nawe ungamthatha umenze wakho akubiyele. Jesus. Hallelujah. Nkosi Jesu. Kuyaphithizela bazalwane emhlabeni esiphila kuwo. Abantu babhizi nento zabo. Hallelujah. Abantu babhizi nento zabo. Hallelujah. Ithenye incwadi njengalokhu kwenzeka emhleni kaNoah nasemhleni kaLothe. Kuyoba Kuyoba njalo nasemhleni endodana yomuntu. Amen. Uma uJesu esevele emafini, ayikho into ezoshintsha, ayikho into entsha ezoqhamuka, kodwa abantu baselokhu bebhizi nento zabo. Njengalokhu kwenzeka emhleni kaNowa, abantu babehla benuka, kodwa kuyoba njalo nasemhleni endodana yomuntu. Into esoyisho kule ndawo, sizothi ngena nawe. Hallelujah. Hallelujah. Sizothi ngena nawe emkhunjini. Nangu umkhumbi kaNowa. Nkosi, Nkosi. Sizokumema nawe. Asikumemele esontweni. Hallelujah. Jesus. Asikumemele esontweni elithile. Asikumemeli kumfundisi othile. Kodwa sizothi uJesu uyena umphilisi. uJesu uyena impendulo. Hallelujah. uJesu yena yedwa uyaphila. uJesu uyakwazi ukuthwala inkinga yomuntu ayenze kube yakhe. Sizothi ngena emkhunjini nawe, uJesu angakuthalela leyo nkinga obhekene nayo. Hallelujah. Ziningi izinto abantu ababhekene nazo. Omunye unenkinga kwifamily yakhe. Hallelujah. Awunako ukuthula, awunako ukuthula kwifamily yakho. Hallelujah. Omunye unenkinga umyeni wakhe, akukho ukuthula kwakhe. Kunjalo. Kodwa sizothi nangu uJesu. Uma uthatha uJesu, uJesu uzofika letha ukuthula endlini yakho. Hallelujah. Jesus, Jesus. Nangu umkhumbi. Ungangena nawe. Ungangena nawe. Hallelujah. Likhona igazi likaJesu. Jesus, Jesus. Elihlanza lihlambulula isono somuntu. Athi wozani sithethe indaba. Athi noma zibomvu zinjengegazi. Athi yena uyakusihlanza sibe mhlophe njengeqhwa. Asihlanze sibe mhlophe njengoboya bezimvu. Isithethe indaba. uNkulunkulu ufuna abantu abazoza kuye bevuma izono zabo. Hallelujah. Ukusuka nokuthula, thatha uJesu. Abantu abaningi balimele abantu bayasonta, abanye bayangena emasontweni kodwa balinyazwe khona emasontweni, banezilonda, balinyazwe khona emasontweni. Abanako ukuthula, walimala, walinyazwa esontweni. Inkinga yakho usuke wasonta wangayi kuJesu. Sizothi ngena emkhunjini. Nangu uJesu. Sizomemezela uJesu kule ndawo. Sizomemezela. Nangu uJesu kule ndawo. Ungangena nawe emkhunjini. Akunandaba ukuthi ulinyazwe kangakanani. Akunandaba ukuthi bakulimaze kangakanani. Kodwa uJesu upholisa amanxeba. Hallelujah. Nangu uJesu opholisayo. Noma kwifamily yakho sebekulahlile, bakukhiphela ngaphandle, bathi ngeke senze izinto nawe. Hallelujah. Kodwa sizothi nangu uJesu opholisa amanxeba. Nale nxeba lakho angalipholisa. Abanye bangenelani ngisho emakhaya kuma-families, wathi ngeke ngisaya kamfowethu, ngeke ngisaya kadadewethu, udadewethu wangenza ukuthi. Kodwa uma ungathatha uJesu izophela leyo nto yokuthi kube nemizi ongayingeni. Sizomemezela uJesu ozobuya masinyane. Nangu umkhumbi. Nawe ungamthatha umenzo wakho akubiyele umhlengi. Ngena emkhunjini, ungamsasala. Le nhlungu obhekene nayo, le nto obhekene nayo, uJesu angakuphilisa kuyo. Sizomemezela lokho. Sizothi njengalokhu kwenzeka emhleni kaNowa, kuyoba njalo nasemhleni yendodana yomuntu. Ithi izwi likaNkulunkulu babedla, bephuza, bekhana, bekhaniswa, benda, bendiswa. Kwaze kwafika isikhathi uNowa ongena ngaso emkhunjini. Bakuphithizela. Njengamanje abantu bayaphithizela, bayehla bayenyuka nje. Abantu abamfuni uNkulunkulu. Ake ngisho lokhu sekuzothethela umshumayeli wesibili ukuthi ngale kwethuna kunomlilo. Amen. Kunomlilo oshisa abantu. Njengoba sikhuluma nawe namhlanje kunabantu abakhalayo. Haleluya. Kodwa kwakhulunywa bangamamukeli uJesu. Kwaze kwafika isikhathi badlule emhlabeni. Nkosi Jesu. Amen. Haleluya. Kunomlilo ngale kwethuna. Haleluya. Bayakhala abantu. Njengoba sikule ndawo sizohlangula wena. Sizobisa wena ukuthi ungayi kuleyo ndawo ngoba kuyakhalwa. Kuyakhalwa bazalwane. Amen. Kodwa uJesu angakuhlangula nawe ungayi kuleyo ndawo. Hey, angayisiza impilo yakho uJesu. Lithi izwi likaNkulunkulu impethu yakhona ifi. Ilangabi lakhona licimbi. Ubusuku nemini aku-ofa, yikho ngisifa vacation leave forever and ever. Usemlilweni. Kodwa ubungayishintsha impilo yakho namhlanje ngokothatha uJesu nje. Thatha uJesu yena yedwa ayihlangule. Ngoba ningi abanye, omunye ubheka isarari yakhe, omunye abheka imali anayo, abheke i-bank balance yakhe. Haleluya. Konke lokho akusizi uma ungenayo uJesu, kuyizelezi. Ngisho ungagibela imoto enkulu, uhlale kwi-mansion, uma ungekho uJesu kuyizelezi. Ngisho ungadrayiva i-Mercedes Benz, kodwa ungenayo uJesu, konke lokho kuyizelezi. uJesu yena isango lasezulwini. Ngeke ungene ezulwini uma ungamthathanga uJesu. Angikhathali mina noma ungahlala kanjani indlu, noma ungaphosta ngani, noma ungaba nemali engakanani ebhenki, ngisho ungasebenza umsebenzi omuhle kangakanani, kodwa uma ungenayo uJesu uyakuhluphelela wena. Haleluya. Nangu Jesu Kristu. Nangu Jesu kule ndawo. Nongamthatha noma umusha uyinsizwa, ubhuti omuhle, usisi omuhle. Nangu Jesu uyathatheka, ayishintshe impilo yakho. uJesu uyayishintsha impilo yomuntu. uJesu uyayishintsha impilo yomuntu. uJesu yena yedwa uyayishintsha impilo yomuntu. Ungamthatha uJesu ekhaya lakho kuzoba nokuthula, emndenini wakho kuzoba nokuhlalisana okuhle uma sohlela uJesu. Siyabonga. Cela ukudedela umshumayeli wesibili egameni likaJesu. In Jesus' name. Hallelujah. Jesus. Simi lapha simemezela ukunqoba, kukhona ukunqoba kusekhazini lemvana. Thina simi lapha, simi lapha, thina simemezela